Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi. Right, so ndabona ke uzolapha ke insizwa abathu quality. Uzikhumbula ke lensizwa nje quality itume kakhulu nasenkundleni zokuxhumana. Itume ngokunamathesisa ukotini ithi lelizwe eleziqumama. Uyithola khona la kulomsakazo Izwi Lomzansi 98.0 FM. Asigibele bayo la quality. Awubingelele kubalaleli. Wangala sanibonani bafowethu. Yes, sanibona uquality wakwaBiyela lobingelelayo ekhaya kusobuka kwaBiyela empangeni kodwa ngokuhlala ngizinze kakhulu olundi kwamcineka. Umadodana la okusekhaya mama abantu abaningi bayamaza uquality asikho isidingo ukuthi ngichaze kakhulu bayasazi isigwili kwaBiyela bayamaza umfowabiyela nezinto zakhe bayamaza uRichest umfowabiyela oyinsizwe engasole kakhulu. Kwahamba ngabothi into zami ayiphelele mangingenayo ingoma eqoshwe yimina uqo. Ngakhipha le ngoma ethi iziqumama umhlaba weziqumama ngenxa ukuthi ngibona ukuthi singabaphila kangcono. Yes, Umhlaba ngathi ubuswa yithina. Izulu sekuvela abakhethi ngoba mhlawumbe thina ngesikwazi ukulingena. ngoba senivele nasezulwini emhlabeni. Thina umhlaba suphendule waba yizulu, izulu siliphethe ngezandla ngenxa yemali. So ngakhipha ingoma ethi iqumama leyo ngoma umuntu wayelalelisisa athi ivuna mina nabanye abantu engiphila nabe ngisonele naba nemali. Yeah. Mukhathi wabiyana bamazi wabiyana nezinto zakhe kakhulu ngento eziningi ezahlukahlukene engizenzayo enginazo. So ebekushoda ukuthi ngibe nengoma yakithi ebiza mina uqobo. Sengiyikhiphile ke nansi ingoma ethi iqumama. Yes, Ikaquality wabiyela uqobo lwakhe. abantu banjani ukuyithakasela quality engoma yakho banjani ukuyithanda? Abantu ngoma quality bayemukelile bayijabulele kakhulu because Yes. ingoma izizathu umuntu asothi ngikhipha ingoma. Nginokuqashwa kakhulu emcimbini kuma event ahlukahlukene. Yes, yes. Ngisho ngaba uMC emcimbini womuntu but most people mangene stage ngithi ngizofaka umculo angeke ngifane noMagaye. uMagaye ukwazi ukubiza iartist elibonge lingese nomfutho stage but abantu mina mangene stage basobelinde mina direct. Yes, yes. Quality because uquality upowerful kunama artists amaningi akhona kwi-industry. So ngibe nokukhuluma ukufuna ukungilandela uma ukuthi ngithi mangene stage ngingene ekhala ingoma yomunye umculo wathi ukwathi udla amandla ethu why efuna ukungena stage ngengoma zethu. Oh yes, oh yes, oh yes. Wabiyela ngobizwi unalo nawe uyabona mzulu ngadla amafruit abhekekile ukuthi izwi liyashelelela mawufika phambi kwemic. So ngakhipha ingoma yaBiyela ethi iqumama isinge track nje manje but ialbum yonke ikhona. So bengisafuna ukuzwa amanzi ngobhoko ukuthi enhlizweni zabantu ingena kanjani. Yes. So abantu banjani ukuyithokosela nje banjani ukuyithakasela? Ngokubuka kuma digital store nakusona zonke inkundla ze-download khona. I-following inayo kakhulu abantu bayilandela bayithatha bayidownloada umuntu bayijabulela ingoma yami. Akubanga into ukuthi umuntu bazoyishare ku WhatsApp beshiye kanjani nayo. Yes. Abantu bafisa ukwazi ngoquality. Uquality ubonakala edlikotini, ubonakala egibela imoto enzima, ubonakala nje impilo yakhe ishibilika. Wenza ngani quality? Ngicabanga ukuthi akukhona oqala futhi akuyona indawo oqala engichaza kuyona into efana naleyo ukuthi angikwazi ukuchazela umuntu ukuthi ngithi suka lapho khona uzoba yimina because uzobamba inkunzi mangafuna ukuba yimina. Ngizwile mfana uzofuna ukwenzenjani? Ngisho ngathi uyothola ngoma wakho ngeke usayikhava impilo engiyiphila lapho ngiphila kangcono kunabanye abantu mina. Angikuzwa mina quality uthi ngizwenzenjani bafo? Ngisho ngawothola ngoma wakho ngeke usayikhava impilo ephilwa yimina mina ngiphila kangcono mina. Hayi ukuthi eKZN eSouth Africa akekho umuntu okwi-age yami ophila njengoquality. 80% abantu abaseSouth Africa bayihalela impilo engiphilayo noma ngathi uthi umuntu uyangizwa noma umuntu uyisitha sami akangizondi lo muntu lo usuke halela kuba yimini uqobo ukuthi uNkulunkulu akafuni ukumfumbathisa into akafuna ukuyifumbatha yena.
Angazi abalali bathanda ukwazi ngibathathe abafisa ukubuza nje imibuzo emibili emithathu. Kwelaphe kwakhe. Kulungile ngemvume yakho ke quality. Uthi ke uquality kulungile. Mlaleli angenze kanje angikuthathe ke sizwe ukuthi ke ngabe yini ofisa ukuyazi ngoquality wena yenza nje. Thinta njengamanje. Shayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164. Right quality usendlini quality usestudio ukhuluma indaba enkulu quality uthi cha izwe eleyiqumama elabakhethiweyo kulungile ke akesize umlaleli oqala ufisa ukuyibuzela quality akuthandayo noma ukubingelela nje kukodwa sawubona Quality. She manje. Hamba kanjani wethu? Ngisabuza impilo ngithi ngine medical ba. Ngibona lo nto uzebhaso ntatha ku-413 Ntombazana ngoba ngumdabulo ngamqoma ngokuzintsho. Shwele. Wekabe ngisesibolbola le ndaweni zasedalitshuni. Cishe umakhelwane wami kodwa bengazi bengizokuthatha uzongiplestelele ekhaya. Jona ngifana noplastelela kini. Kufanele phela mfana ukhuluma nomathi nje. Hayi shuthi ingelozi yami yakhula makunje. Wenka ukuphi njengamanje? Ngikuyizwi Lomzansi eThekwini. Ngaba ke ngibonga nje ngaba yakho ukuthi izwe lakithi abantu sebeyalazi khona sebeshisa ukulazi njengami nje njengomuntu ongakini ngiyazi noma nawe ufisa nje ukungazi kodwa usungenza sengazi ukuthi ke ngoba kusemsakazweni niphile lapho nomsakazi vala. Shwele. Kulungile sikuzwile right engokuqala ke uthi cha nawe yabingelela nawe lapho ngasekhaya ungenza kufana kwinombolo yethu engu-060480716 ngithathe yawo aphunyuka ke lo ethethela nango sengenile izwi usemsakazweni sawubona baba kunjani awunyakaza shebeleza engathi nokungezwakali kahle ya uthini bodi Ngisukhonisa ukwenza ngiyele isithi lapho kuwena. Uthi ama-city awasekho manje Ama-city mfowethu angeke ngikwazi ukugama ama-city because bathi abahlala mphile kunami bathi waste of time ugaya i-CD. It better ukuthi uvela ungene kuma-digital store udownload ingoma uzothola khona ubhanje iziqumama izovela ingoma uyithathe khona lapho. Kulungile asithathe nango omunye quality usemsakazweni izwi sawubona. Hello quality. Sawubona ntombi kunjani? Ngiyaphila. Kuphulezi ntombi. Ungabusangichama ngevoice mamvela ucazuluka nje ngenjabulo athi ukhuza unyuye. Cela ukubuza ungakhipha yini nomthandeni? Angizwa mama. Ungakhipha nomthandeni. Nginganjani? Ungakhipha yini nomthandeni? Noma bekuthiwa nginini manje wasithola ithola ukuye studio ndaweni sofike siwenze nje okulokho okufisayo wena. Okunye ngicela ukubuza ngakho nenkinga yini naye? Angina akekho umculi nginenkinga naye ngibathanda bonke ngokufana abafana nezingane zami. Uphendulekile ma? Ya ngiyabonga Magaye nginawe nje phile lokho. Siyakuthanda ulalela kahle. Thank you ma siyabonga sithi. Right, thank you very much. Right, yeah, natsoke imbuzo iqhamuka. Ngiyathanda ke lensizwa yayo Biyela ngoba ayishoni le nale ikunikeza impendulo nje. Usemsakazweni sawubona? Shekuze. Shenkuzenye. Abanja ba. Hayi uyibuzisa. Quality yaphila ngala wena. Ngiyaphila nsizwa wami kunjani? Ngikhola kodwa kulokhona le nkandla ba. Ngikhethe ba. Uyingabati wena. Baba. Uyingabati yakwethu wena khuluma nami nsizwa wami. Wethu bese naso ngihlala into bafuna hayi ngiyabuzwa ufika kuphela ngala ukuthi hayi Awu madana awufisi kwazi lutho nje ngoquality konke kuphelelisiwe konke kuphelele kulungile ngathi sinqamukile ke insizwa yami la right asikijime sethe nango omunye sengenile usemsakazweni izwi sawubona sikhona mfowethu kunjani kuwena sikhona injani sizokhona wanqamuke insizwa nonke nisebenze mayina ninathi network kwenze njani manje ngapugezi lo shading usemsakazweni izwi isempumalanga indoda isayodla imali indoda iyodla imali indoda yini yapilo mpobi ye umshubo budi ngazwa kwena
Hayi siyaphila na ngijabula ukukhuluma nawe ukhuluma nomthunipeni wamazibuko la esikhothi emtshezi kodwa manje ngila ereserve yini. Ube nenhlahla lapho ngapha mina vela ngikhuluma nanombani mangikhuluma kuvela amazinyo ami la eplatinum manje akhokhela. Hayi ngizwa kahle indoda. Umshubo bhuti. Yebo. Sawubona kakhulu mfethu. Thank you very much. Wena quality awungenile kulezinto ezifotelwayo cha. Awungena. No bhuti angenile lapho. Okay. Into zendlala. Awu. Asanda nami uzemsakazweni izwe. Shobo uthi kabanjani? Siyaphila mfethu kunjani kuwena? Hayi mina lo sikhanda mayeza kwakagwala la phezulu kaDumiso sihlungu bakhothisa. Mpephetho. Ya lo sizohlala nayo lapho i-right. Usigwebo. I mean sorry man ngana sikhuluma nosigwebo. Quality yes. Uquality uthi right kodwa mawuzwa wena umuzwe right uquality. Right kakhulu. Hayi but nengabe right uquality ayikho into engifuna ukuyizwa zonke into zakhe ngizizwa zi right kusho ukuthi insizwe ekwazi ukudla izihlungu le. Mshubo. Ya ngizalo mankanaza mina ngilaka Dumisa kule ndawo mawuya ngakuboka sengasithombe ngakuboka mawuya ngakuboka sithombe. Oh yes phansi kogodla ucingo. Mfethu ngazi insizwa ke ngakuboka sithombe eningi ezinyaka zazi ngoba zindala kunayo. Kulungile sejabula kakhulu baba. Ngiyabonga mfethu ube right. Nawe futhi ube right kakhulu. Ya ngazi umfoka sibisi mina wanga okuyena okowanga kithi lapho kunina. Yes. Siyabonga kakhulu. Umahlasa uphofungane. Thank you. Umahlasa ngazi obhuti bakhe futhi abadala umahlasa yena mncane kakhulu. Kulungile siyabonga kakhulu sikana mayezi. Take bhuti wami. Right. Abantu bayibuza bayiphendula ikenge encane quality usuphenduka i-role model kubona. Bayafisa nabo ukuphila impilo ephilayo. Wenza ngani? Umuntu olalele mayeza othwike ngencane Magaye uzoletha ikenge esikole. Yes. Ngathi mina wonke umuntu ophilayo onomqondo osebenzayo olanga phansi kophahla lase South Africa akekho ngafisa ukuba uquality ngenxa yokuthi mangifika eindaweni zokujabula noma zokuncebeleka ngenza okungaphezulu okungalindele ngenziwa ilayer age yomfana noma ilayer size 28 womfana. Yes. Ubona abantu bevuka bekhandla befuna ukusebenza nje bafuna ukufana nomfana lo kwaBiyela oyimina. Usibonele sihle kakhulu. Hawu bathatha yes kakhulu. Mina umuntu ongezothi uyangizonda Magaye ngabe unamanga manje ngathi ungizonda ngalenzondo yokuthi ngamona. Ungizondela ukuthi ngisheshe ngafika kulento ekade yiphupho lakhe yena mina sengiphilayo. Yena esayifisa. In fact nje mina mawufuna ukuthi ungene lokuzaneni lempilo yakuma suburbs mina ngiphila soft life. Uphila soft life. So yanaka umlaleli uzomsakazweni sabona. Makani yaphila. Sikhona baba ngihlenda na insizwe soft. Hayi lona insizwa le inkonzi impela ngiyibuza mina ukuthi vele insizwa isuke sezimnyanyani kwalo mfana lo uyambona ukuthi uqhuma inhlanzeko phela. Zintombi ibhuti. Mina ke kumzandelo kamchunu macingwane. Manake khona lento enganizwa kahle nobabili uthi ubafo isuke sikunyanyana insizwa uthi ithini impendulo yakho mfowethu? Abantu abangithanda kakhulu emhlabeni abantu besimame. Oh yeah. So mangathi Magaye nawe ufika kini ufika uthi ukhwatha umfundo ungalala ngisho ungadlile. Mina imizi eminingi la ngaphansi kwaseKZN mangathi uthi uyangizonda ngingafike mina kuyonke imizi la eKZN ngifike mina ngilale embedeni nothi walala isipontshi ngendlela engifuna khona zinto zakhona mina. Noma maka ngiyibuza inkabo ukuthi ngampela ngoba ukubona ukuthi ngampela mawubuka lapha kulezi zinto lezi ezipostwa ukuthi umfana abayifuni yona lento impela ayiphilayo kodwa manje ngiyibuza ukuthi bamnyanyani kwaphela umfana akenzela ukuthi impela nje uqhuma inhlanzeko futhi uyayibona ukuthi iyona impela ngoba bayilandela abanye impela. Hawu madoda zikhona izinsolo zokuthi insizwa zikuthandisisi kahle quality. Sengiyibone kakhulu futhi ama event amaningi sengike ngawahamba. Ngihamba ngemoto ngabuye ngasenayo lokhuzani iscreen la ngemuntu. Hawu sebelishaya kodwa ngeke ngithi angithi Magaye uyabona nje ngoba sebefune eshaya ingoma yakhe emngene stage yini nalokho sewumona bayabona ukuthi ubahlula khona eveleni njani akekho kulento endimini lento yomaskandi yena ubusiness nethanze lefana neyami manje yini manje sebempucingo ngoba phela angene ingoma yomfana
at least ke simmesheke nasisho ukuthi hayi lensizwa le ngithiwe yayo le ngoma ngase yakhala ya kodwa mina umzandile nje amcundozi wathi phansi ngisuka khona nje kodwa ngila emolweni ngimsebenzi ngithi hayi insizwa iqhubeke nje iqhubeke lento yayo impela iyayishaya impela sayibuka madoda thank you very much akhuluma amazi okuphila siyabonga kakhulu mfethu yebo asibonge emakhaya Dake mkhaya insizwa le phansi phamshela lena ithi cha quality yona ibambe ngakho uthi yabona indlela yenza ngayo iyona imchaza more umsho awu ekadini yawazi usemsakazweni izwi sawubona emakhaya baba ukhuluma noTshwana emabovini yamaphumulo emakhaya baba awucela ungaphumi ungangidlalelanga uthasela ekhanteni kulungile ngizocinga mfowethu Dake mfethu lensizwa cha ifunela uthwasa nje lekhansela yona kulungile siyabonga kakhulu mfethu ungathini ukuqhuquzela intsha ukuthi ake ihlanzeke njengendlela ohlanzeke ngayo quality ngoba uyabonakala cha winsizwe oyithandayo nakho usuthola amazondo futhi ngakho ukuyithanda kwakho njalo ukubethwa mina bengumuntu olokuza nogxile yakho lento nokuhlaba bengothi yewe inzondi yabulala ngabe kade safa thina awu kubuka quality kuba inzondi yabulala ngabe kade safa usemsakazweni izwi sawubona Kokona yebo ninjani Siyaphila Magaye njani? Siyaphila ma ubani lokuphi nezwe Ukhuluma noDorino wakaKhumalo bangibiza uNdlunkulu ngila eStenga endaweni yaseThethe la eMahamsini. Danki Dorina ukwazi ngqo eMahamsini la eThethe before ufika neCleve. Yebo. Yadomi. Yebo hayi yabona leyo ngane leyo mina ingane ke yebo hayi yabona lento ayenzayo mina ngijabulela kakhulu kodwa abanye baye bethu uyachoma kanti akachoma yebo ukuthi uyafundisa einganeni ukuthi ingane kahle ingane ifanele nibe kanje nibe clean nibe kanje ukuze ingane uzoya kanjani phambili uclean ungcola fanele ube clean intombi izokubona kanjani thina sifuna imalokazana ungena ngoba indoda iclean umfana wakho ufana umbone clean yabona ngane yami ngempela ngithi hayi fanele ube clean uyithande nje ingane nje uyithande inhlanzeko nje into enhle inhlanzeko nje into enhle kabi abanye bazothi ke ngikhuluma ngoba nakho phela ungakwabiyela ngoba kwabiyela laba lezi ingane zingithathela ingane yami eziphi ziyangilobolela izongilobolela vele wabela kuseyinsizweni kwabiyela nje madoda yes esinye isibongo lesi sibongo mama sinobulo entanyana isibongo nje sibhizi wengane yami ngakukhulula uyazi wathi omunye umshumayeli efika la ethempelini wakwabiyela isichomane nje nawe isichomane nje ngathi mina awu nayi ingane lengane ngihamba nomzukulu wakwabiyela bangihlawulele wathi lalela wathi leso isilima leso mangabe engokwabiyela phoxa isibongo sakwabiyela wathi yabona mangamibona ngiyomtshela mina ngiphoxa isibongo sami kanti uzongidila umfana wazithi inkomo madoda bayiqinisile hayi yabona nje abantu bakwabiyela shemayi bethulela isigqoko mfana wami ngithi phambili shwele mama siyabonga siyabonga mama wami uphile nje okay ngiyabonga Daki Ntombi siyabonga washo-ke quality ukuthi hayi inhlanzeko iqhathe nezinsizwa kulungile athatha nangumlaleli semsakazweni izwi sawubona ebusuku womkhaya lapha uyaphila ngiyaphila mfowethu njani wena ngiyaphila lento ziyabiyela iyaphila sekhona futhi njani ngiyaphila ngikhuluma nohulumeni ebhamshele esigodini salapha enkefane angizoba mude yake bafowethu njengejongo cha umbuzo wami uba wonke ngebafowethu lapho mfowabiyela cha siyabona nsizwa uthamisile ingezwa phamisile amajongo umbuzo wami uleyo lapha ekutheni usekhona umakoti ekhaya cha ngizolela emsakazweni ake ngibonge lapho bafowethu umbuzo usekhona umakoti ekhaya hayi ngikuzwile mfowethu kodwa ngoba ngisestudio nje angihambi ngedwa futhi uye lo makoti sivuka silele seze studio yeah Ngithe awunaka usingaze siselwe ngathi nje ngaze siluza sibe samse studio madad shwele kulezo kulunga izwi sawubona Magaye uzana inqaba yami sikhona bhuti njani wena kuba nompilo WhatsApp yes impilo umshela kaMbridge
Uphile malomeni mfowethu. Nangu quality ngakufaka ezintweni ukhuluma no quality mfowethu ngibingelele. Quality uphile kabuya kithi. Kunzi yami khamba kanjani? Ukabuya mayi. Nafuthi ngihlezi ngijabula nje fika ama-video yakho baba. Hayi onento zakhe lobafaka naye kwangina ngiyabonga mfowethu. Hayi khuleka mfowethu alikho like mfowethu ngihlezi ngijabula ama-video yakho kodwa mfowethu hayi. Ola ngikhalisa khona kodwa ngisho kodwa hayi. Ukhala. Hayi khuluma nami uma ukhala ngizoyephulela nje nginayo yonke impendulo wena namhlanje awungifike ngisemudini mfana wami hayi. Omncane lo mfowethu akekho bhuti omncane lo kwalona 16 years baba. Yes, kulungile siyabonga ke mfana Mrishi uphile baba yeso. Ngiphila kakhulu Magaye baba. Thank you my brother. Obani osebenzisane nabo kule ngoma yakho quality? Engomeni ngisebenzisane no quality okuyena umuntu ofamous kakhulu eSouth Africa. Mhlawumbe ngathi umqhatha naba ama celebrity ngambeka la ko Black Coffee. So ama international phela. Ngaphinde. Hayi ngqono, qondile. Ngase ngiphinda ngithatha umnikezo. Yes. Wakwangubane abantu bayamazi kakhulukazi ungakuba mjikijelwa. Ngase ngithatha umnqobiyazi okwe industry yomculo we hip hop. Yes, yeah. Okuya novela engomeni la uyawuzwa nje na umlozo ungathi akikizela lapha ucula kancane kakhulu. Yes. Yeah, siba u3 nje uquality umnqobiyazi umnikezo. So siba u3 engomeni. Ingoma ayiwona umaskandi lo deep uthi kumele uzuki. Akubona lo maskandi uthi mawugide ngazo ujuluke akubona maskandi wemoya lo uthi uzujuluka amagwapha la. Lo maskandi lo udinga ngathi ungaba neclass mawulalele lo udlaba yithina. Umaskandi wokurelaxa lo driver be distance. Yeah. Ngabe ushawa umoya somewhere. Yeah, akubona maskandi mawudlala lo lengoma ngenkula akubona ingoma ngasikhayisa inqindi mawuyilalela. Angeke uze ucabanga ukuyolwa nosibanibani angeke ukhothe ibiba mawudlala ngoma idinga yogurt eduze kwakho uthi hayi ngizoyehlisa ngetiye ke le idinga yogurt idinga ama chips le snacks anyana ingoma yokusnacka lena ye kulungile abantu bafuna ukubingelela quality ngibaniphi ithuba usemsakazweni izwi sawubona ebusungu lesihlanu Baba Magaye. Kunjani budi? Ngiphila njengoshileni omdala uSimilo sekitshilo wakaxhule enkande emakende. Similo Baba. Bingelela nangu quality. Angibingelele emvundlala. umfowabo nento zakhe sanibona xhaphashe. Yebo futhi. Cha Biyela bengithi angibuze la ukuthi umsebenzi ukhiphe kusiphi studio umbuzo wami wesibili uthi ngike ngabona enye insizwa la yakakhanyile lapha ngakithi enkandla emakhendle ithi niyoyena uchithane ungabe ukhiphi uyayamukela ile challenge yaleyo nsizwa njengoba ethi nje bawe bachithane uyazwa khuluma indaba enkulu bodi letsizwa khona insizwa le ibonakala ngala ko Richards Bay nayo ehla inyuka ngathi hayi quality lokele phendula first phendula quality ingoma siyenze e-studio sikamnqobiyazo. Yes, siyenze ngaphansi kwe-studio sikamnqobiyazo. Yeah, ngedluleke lapho sesiza kukhanyile othe siyozisichithana. Yeah, angikwazi ukuyifakaza leyo ukuthi angazi ukuthi siyosichithana ngandlela yiphi ngoba angiyena umuntu oyisixhwanguxhwangu angiyena umuntu olwayo yonke into okungathi uyayibona ngiyikhuluma eveza ukuthi kwathi uyinsizwa ngiswe ngingcoma ngento engizenzile into eziphathelene nami into ezithi ngabusona isixhwanguxhwangu umuntu ubuyevele kwa TV ngisebenze ngaphansi kwezitori ezithize so akumele uqhamuke nescratch kwi-TV kumele uqhamuke no-face ka-cheese boy yabo nje mina ngathi ngu-cheese boy ngeke uzulindele ukuthi kukhona inkane ezophuma kumina yabo ihlezi kuyisapho Biyela uthi niyoyichithane ngengezo. Hayi mina emntwini oyitshethi ugqoka kahle ola ngaphansi kophahla se-South Africa akekho ngihlulayo ungagqoka mhlambe ake ngithi nje akekho ukugqoka kahle ongihlulayo mina emajongweni imini omela amajongo ngokugqoka kahle khona abantu abagqoka impahla mhlambe engaba ngaphezulu ngeprice kunezami kuukuthi kubona
kube ngathi ifake kulabo popayi baseyitolo nje ayibafanele. Ayidezwa mfowethu. Ngiyabonga. Into eyomsiza ukuthi eyiqhukeze inama prizes impahla zakhe mhlawumbe abantu bawumnaka kancane. Ngomeze igqoka nje ehambela manje ngathi lokho kumiswa phambi kweyitolo. Konke lokho enanika lutho. Hayi angiyade ndaba. Kulungile. Siye sizubabazo brand duty lapha. Bangako brand duty nabo. Siye sizucala into le uzuyindlale phansi uyigibele ngenyawo uthi khona nje ukufika endaweni. Yeah, brand duty mina imicimbi eminengi sengingayihamba ngihlezi ngifika ngigqoka brand duty. Omunye ngigqoba ngenyawo. Mina nje manje ngino brand duty abawu15. Wow, 15. Ngino brand aba15. Ilona blue engilisebenzisa kuna wonke ama blue. Ama jean mhlambe awu3 noma awu4. Mina ngisenso brand duty kuphela. Isizathu salokho brand duty abawasha emanzini bawashwa edry clean. So angifisa ukuba nemncishanja mina kuthiwa ngiyawasha. Sorry. Usemsakazweni izwi sihlelo quality someone. Hayi Magaye futhi. Mfowethu kunjani? Hayi ngiyafika futhi ubamba no Coca-Cola la futhi. Uke wanqamuka ukwazi uzama ukungena wanqamuka. Network la we Magaye. Ngizwile mfowethu ubingelela bafona angiquality. Futhi kunjani? Buya quality. I mean ya Coca-Cola no quality yes. Yebo mfowethu. Buya Coca-Cola. Yes budam. Quality. Ya futhi kamba kanjani? Sikulalele bafo. Madoda kulungile. Umhlaba wenu usho njalo bafo. Ngiqinisile futhi. Umhlaba weyikweli. Mawungakakuboni lokho pheyolamba kudliwa. Mina khona abantu ngineminyaka engafile na30. Kunabantu abano35 abano40 bathi bhuti Biyela awenza iplan lokuphila. Umhlaba ngivele ngibona umhlaba wethu wekwabiyela ke manje kuyabuswa ekhaya. Awenza iplan yokuphila. Hayi wena kulungile usemsakazweni izwi. Sawubona ebusuku. Qoqola ekhaya. Hey Darok. Ina umuhle man hey. Awuzame futhi baba zami. Quality man, quality. I mean badina quality nawo ngase ngibiza wena nje. Darok ngathi asizwani mfethu. Asitholani ngempela ngabe ngidlala ngaye. Kulungile. Wentomba ngithule ngoba ngiboni, ngithule ngoba ngikona ukhulumela safuthi. Right, asikuthatha sungenile semsakazweni sabona. Bubhuti ngene. Ngiyaphila mina unjani wena? Siyaphila ngingena nje ukukhuluma ngokwalethi manje. Uloquality lo umunye lo kafike naye emuhle nje qola kahle ngaba uyena lo mhlaba ngomunye. Uyempela, uyeke lo njengoba nje usho lo waziwa ngokuqoka kahle. Ngaze ngajabula azi ngiyabingelela kakhulu kuyena abadle kosami. Hey. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila futhi uyaphila kodwa. Ngiyaphila mfowethu. Ngikubona maqoka kahle ucheka futhi eyazi. Umsebenzi wami obafuna mina ngiholela ukuswenke South Africa. Yabona maqoka nje ucheka ngala ucheka futhi ngiseka ngithi ngicela bafuthi nimbukisa ngina iPhone elizake mina ke. Ngithi kubangani mama ngicela ngibuyise lo quality khona nje. Ngihlala bangibona ngijabula ngijabula. Ngeke ngisho ukuthi ngiyakuthanda ngoba ngiyinsizwa phela ke mina ngiyinsizwa ukuthi ngiyakuthanda kodwa nje ngikhonzile nje yabona nje. Futhi ngiyabonga kakhulu nje ngizwe nje ithumbo lakho ukuthi wena quality la ngeke ngifone phela mhlawumbe uyelo ke ngibone nje mafonini ngimthanda ukuthi lensizwa ayibadla kozabayi hayi. Ngiyabonga futhi ube right kakhulu nje. Kubeka ndiyakho futhi ngiyakusupporta kakhulu be right. Kose kubusise mfowethu. Amen. Siyabonga. Quality ngikutethele mfowethu uke washo it's 11 o'clock on the dot. Ithini umyalezo wakho nje ungawudlulisela entsheni
ukuthi bangathatheli izinto phezulu ngoba abanye sebengagcina sebenza into engasile ngoba ethi umuntu ufuna ukufana no quality ungathini ukubagqugquzela cha into enhle iyajulukwela umuntu angathatha o shortcut ngoba nakhethi ngifuna nami ukuthi ngelinye ilanga ngifane no quality yebo bafowethu eqinisweni ukubekezela kuzala impumelelo yes abantu abaningi bathanda ukuba uquality lo abambona manje esenje uma ngwabapha isithombe sika quality esazama angebe emjabulelo ya quality but impilo ithi step by step because uNkulunkulu usuke sakwenza ukuthi ukhande history empilo yakho ube nabantu ozobakhomba ukuthi ngilapha engikhona ngasizo usibanibani nosibanibani uma ungathi ujump isteps uthi ufike kuleli zinga la quality akakulona manje shuthi uzobamba inkunzi ugcina ungasafika ngivela uboshwe ukugwema lokho yemukela lokho nakho jabulela lokho ukutholile ngaleso sikhathi jabulela lokho ukutholile ngaleso sikhathi abantu abafuna ukuxhumana nawe uvuleleke kangakanani ngi-open kakhulu bhuti omdala kodwa ngenxa yokuthi angikho 100% ukuthi abantu abangithanda abangakanani abangithanda bangakanani so it's better ukuthi sisebenzise i-Instagram ufike ubhalti quality Biyela ufollow lapho uma ufisa ukuxhumana nami uvele nje ungibhale ku-DM na Facebook ufike uye page lika quality noma iFacebook ingivumeza ngama fake account amaningi ahlukahlukene abanye abantu bathatha igama lami bekhana amafika kambe ecela izinto kubantu kumele ukuthatha ukube emqondweni ukuthi mina soze ngakushela Facebook ngeke ngicela imali mina Facebook ngiyofika ngilike into oyibhalile ngami kuphela yes so nje ulandela quality uya Facebook uya follow uya Instagram uya follow amakhonto i-message ufuna ukudlulisa usebenzisa inamba yabantu abaphethe izinhlelo zokubhuka uquality noma zokuxhumana noquality ikhona kwi-bio yami ya-Instagram yami bhala nje quality Biyela kuma-details zami yavela kwi-bio ukuthi nayi number ami ngithwala kuyona qala u-65 lo number leyo abantu abafisa uzobanandisela nje noma nje uzobahlobisela umcimbi wabo uvulelekile uyaqasheka wenze kanjani uyahamba mahala nje ubajabulisa abantu uyigodukele futhi kwenze kanjani uquality uyaqasheka futhi uyaqashwa kakhulu ngiwumuntu obusy nje kakhulu i-weekend ne-weekend ngiwumuntu obusy ngiyaqashwa nje ukuqasha uquality njengoba bengishilo ikakhulukazi Instagram yonke ngisebenzisa kakhulu kunazo zonke izinto even i-profile pic yakhona inesithombe esinama details zami esinenumber ukuthi ukwathi uqashwa la uthola kanje nakuyi-bio yakhona kunaleyo number leyo futhi ukuthi ukwathi uthola la kanje or else usenze email ngoba lokwe number i-WhatsApp mhlawumbe ngibuye ngayiphenduli ngizothi angikuphenduli ube nomqondo ukuthi ukwathi uyayitshela kanti sibhizi ngendlela engafani ngiyakuzwa quality ngivumele ngikudedele ungathini ukuyibongela kubalaleli esebefonile abalaleli abangafonanga nasemsakazweni nje Izwi Lomzansi FM ngokuthuka abantu noma ngakugxekwa abantu lamuntu osejabule khona ungazi uyingabaza ukuthi abantu uyasaba yaphakathi kwabantu abakuthanda ngibonga kubo bonke abantu abafonile bakhuluma noquality noma ngakhuluma nabo mina bekhombisa uthando nokuthasela ukukhuluma noquality befisa ukuthi ngabe bambona ngamehlo uNkulunkulu ngeyilanga uyolenza iqhinga sibe ndawonye ngibonga ithuba kwiZwi Lomzansi ngibonga ithuba kwena futhi Magaye ukuthi ngiphi ithuba ukuthi ngizoba nawe emsakazweni kwiZwi Lomzansi bafowethu inkosi inibusise niphile nje kube ngenisa bathi nibe right madoda siyabonga kakhulu quality uphinde sihloniphe futhi nakokuzala umshubo futhi madoda siyabonga kakhulu thank you Amaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphi yena